Nina besikhome simazinga sinibingelele sinamukele kephina phila wethamele khona i1 KZN TV igama lami nguphiwe ngwakwamthembu. Usula namhlanje usuku olubaluleke kakhulu kwikhalenda laseNingizimu Afrika nokuyilapho kugujwa usuku lwabantu abasha okuJune 16. Sizokhumbula ukuthi njengamanje sibungaza ithukuthuku zabantu abasha bangonyaka ka1976 okuyilapho khona basukuma babeka konke bathi kungcono bafe besemgaqweni belwela amalungelo abo okuyilawa esesiphila ngawo esikhathini sanamuhla. Kodwa siyafisa ukuthi sibheke imbungazo eyahlukahlukene ethe yathatha usuku noma yenzeka osukwini lanamhlanje njengoba ke imbungazo ibithe ichithisa cishe izwe lonke kodwa namhlanje sisemangozi kwamhlaba yalingana nokuyilapho khona isisekelo youth development ibihleleke imidlalo ekadeke igqugquzela ukuthi abantu abasha ababuyele ekubeni abantu abasha bekhuthalele ukuyihlonipha bakhuthalele ukuyithanda njengoba ke namhlanje sizobheka okuthe kwenzeka enkundleni zezemidlalo sibheke nabahleli balemidlalo sizwe inhloso enkulu yosuku nokuhleleka kwalemidlalo ukuthi ithini inhloso ngemuva njengoba ke kuqoqwa abantu abasha kuphinde kugqugquzelwe ukuthi abantu abasha abaphume edradini abantu abasha ababuyele ekubeni ngabantu abasha bahlukane nophuzo oludakayo baphinde futhi behlukane nedakamizwa. Asizweke uma ngabe sithi abakhulume okuyibona abahleli balomdlalo ukuthi basilandisa bethini osukwini lwanamuhla. Inhloso yalemidlalo ukuthi sihlanganise abantu abasha njengoba kuyi-Youth Day beze bazo-celebrate nathi ngoba kuyaye babe bayithole sebayimbandakanya ophuzweni oludakwayo ngoba benesikhathi abangenzi luso ngaso enizingekho izinto ezihleliwe for lolo suku lwe-Youth Day. Imidlalo ihlelwe isisekelo youth development okuyi-NPO inhlangano engenzi inzuzo. Mesibheka nje sukela ngo-2021 izinga lalemidlalo likhuphukile kakhulu njengoba nibone nje kukhona nama-sponsors this year. Kukhona uHollywood oyewasixhasa ngejezi, kukhona baka-Aquel basipha amanzi, siphuza amanzi wabo njengoba sila since kuqala i-tournament. Sibonge nje nakumeya umdaka we-district oyewasinikeza nje u12,000 wathi asiwusebenzise for indleko ze-tournament. Nosomabhizinisi bendawo njengo Dr. Qwabe uye nje naye wakhipha nje u3,000 wawubeka phansi wathi hambani niyothenga i-trophy. Kanjalo netolo zendawo Boxer Build wasemanguzi kanye noSpa wasemanguzi baye basilekelela nabo futhi. Usuku namhlanje uyinqazi vele emphakathini okamhlaba belengane especially youth. I-youth yanamhlanje kakhulu igxile kakhulu ophuzweni nakuyidakamunyizwa. So i-tournament enjengalena iyakwazi ukuqoqa intsha ingabe luvanzi. So singajabula mhlawumbe le tournament enjengalena engathola mhlawumbe uxhaso olusezingeni oluphezulu zonke inhlaka zakahulumeni zingelelele ngoba lento isho olukhulu kuthina and ayiqali. So ngiyacabanga besemagunyeni uhulumeni ezemidlalo kumasipala wakamhlaba elingana umkhanya ukuthi neprovince yaKwaZulu Natal ungalelela kakhulu ukuthi intsha iqoqeke because intsha isidlebeleke kakhulu because ama-program anjengalana awasekho. Khumbula thina sisakhulu ezikoleni ibhola was very much important. Yabona mangidlala ama-tournament ezikole nje umphakathi buqoqana kube kuhle. Manje ke i-youth okwamanje isigcile kakhulu ko-social media uphuzo hayi ngoba mhlambe kanjani but ke ishoda ngabantu baba-organize. So singajabula kakhulu ukuthi abantu bafake isandla iqhubeke siyibone besezingeni likazwelonke nama-team aqhamuka kule tournament. Singajabula sibabona abadlali betholakala kuma-team ase-PSL because mawubheka kahle abadlali abaningi abadlala ko-PSL bebethola indawo zasemakhaya. Into yasemakhaya ithalente likhona but just that-ke baneglethiwe ngenxa yama-resources. Singajabula mhlawumbe nohulumeni alungisele iy'nkundla lezi ekudlalwa kuzona iy'nkundla ibisezingeni eliphezulu. Ilokho engakusho ngama but le tournament inkulu kakhulu. Siyabonga umuntu oyiqalile ngathi angathola ukulekeleka kakhulu. Mbukeli ke ngokujwayelekile esikhathini esifana nalesi uyathola ukuthi endaweni zembungazo abantu abasha nomphakathi basuke bengekho baningi kodwa kuyamangaza ubuka izinga lomphakathi wakulendawo
elisupporta ngayo into esuke ithinta abantu abasha. Siyafisa ukuthi siphinde sizwe kwekuyibona abahlele lemidlalo ukuthi bagculiseke kangakanani ngezinga lesupport ephuma emphakathini osukwini lwanamhlanje. Asiphinde sibadedele uma ngabe sithi abakhulume. Umphakathi walana uyaphuma ngobuningi bawo, even ngifo sengicabanga ukuthi mhlambe akuhlangananga kahle kwezemali, kodwa mengibheka indlela abayikhuthalela ngayo imidlalo ikhona okungiphushayo ukuthi ngiqhubekele phambili, because mengikhipha nje noma ngithi mhlambe i-tournament angiyenzi kulonyaka, ibona bayafona babuza ukuthi umhla ka-16 usondele yini osihlelele yona. Immediately makuphuma iposter kuyagcwala 32 teams ye-soccer, 16 netball. Mina ngokwami bengibeke u-30,000 for both i-soccer ne-netball. Then number 1 we-soccer uthola 12,000, then kukhona umashayela ephaketheni okusho ukuthi per win uthola 1,000. So okusho ukuthi number 1 in total uthola 12,000 plus 5,000. Then number 2 athole 6,000 plus 4,000. Number 3 and 4 bathola imali elinganayo okuwo 3,000 plus 3,000 bakamashayela ephaketheni. Ngicabanga ukuthi i-tournament le ingenye yama-tournament abalekile ikakhulukazi endaweni yangakithi umhlaba yalingana la khona avusela khona intsha yangakithi ukuthi ikwazi ukuparticipate kwezemidlalo ezisazi ukuthi izwe selonakeli kanjani. Ziningi izinto ezenzakalayo eziba yingqinamba egcina seyidala ukuthi intsha yangakithi iholele kuzona, kade mayisuke ibhizi ngezinto zezomidlalo bayakwazi ukuthi balekeleleke khona. Nanokuthi ke nje i-tournament enkulu njengale iyasiza, because i-tournament enkulu nanoma bani oyibonayo i-pricing yayo iyona njengakaqali ngisho ukudlala, kodwa uma uzwa nje ukuthi kune-pricing eme kanje uyaqhuquzeleka nje njengokuyi-player. Kunabantu kunama-scouters asuka bazogada abadlala ngokuyimisela nabo ukuthi bayafisa ngempela ukuthi bawine noma baphumelele. Kuyasijabulisa kakhulu. Sicabanga ukuthi nalabo basilwela asebalalayo lapha bakhona bayathokoza mababone intsha kanje kuyi-June 16 yabo. Lona esikhuluma naye usinenhlahla wakwakhona okuyena ke ongumhleli nomgqugquzeli walemidlalo, okuyena futhi ke osasilandisa namanje ukuthi yize imidlalo ihleleka kodwa isekhona inselelo ethinta abaxhasi, nokuyilapho isifiso esikhulu ukuthi noma ubani ongaba nesifiso nongaba namandla ukuthi elule isandla ikakhulukazi ngosohlangothini oluthinta abaxhasi, izandla zisavuliwe. Nakhona lapho simthola uma ngabe sithi abakhulume. Cha, okwamanje ama-sponsors awanele. Siyacela nje ukuthi mabe khona abantu mhlawumbe abangaba nesifiso ukulekelela bafake noma yini, because ukuhlela imidlalo emkhulu kakhulu lena. So nathi siyaye siphelelwa amandla, singajabula kakhulu makuthi abantu bangasixhasa noma ngabe yini abangasixhasa ngayo. Ungijabulisa kakhulu ukugqugquzela abafana, ngoba senza lokho thina sesikhulile sibadala, senzela ukuthi abafana bangabi nezinto eziningi bazenzayo ezobugebengu nane sibasondeze. Ngingafisa wonke amathimu bakwenze lokho ukuthi njengalokho umhlaba yalingana sibe munye. Ngiyabona njengemina ngifisela kuyimanje ithi ngiyabonga umhlaba yalingana lapho khona uphakamisa indawo yakithi. Ngiyacela ukuthi nje sonke sibambane ibhola silithande ngendlela esilithanda ngayo, asingagxekani, siqoqozelane ngoba senzela abafana. Sikhulile thina, asadlala ibhola sasilidlala kuqala, kodwa nje asibeni munye. Umhlaba yalingana ukhuphuke ngelinye ilanga uzokuthola kunestadium esikhulu kakhulu la komhlaba yalingana. Ngani ukuthi sibambene thina, kodwa thina singama team leaders uma singahlangene angeke ukuze kwenzeka lento esifisayo. Lolusuku lisho okukhulu kuthina cause lisivulela amathuba ukuthi sikhona ukuveza amakhono ethu kuma sports, sihlangane si-youth. Abanye bayahamba baye endaweni ezihlukile ukucelebrate 16 June, kodwa thina isisekelo siyasiza ukuthi sikhona ukuhlangana singabantu abasha, sidlala ama sports, senze izinto ezihlukene, sithole nama-awards, and futhi yasisiza isisekelo ngokuthi sisifande mokuthola ukuthi kena awukhoni
awukhona ukungena mhlawumbe sebazokufanda ngaleyo madlana leyo osuku ukuthi uzokhona ukungena nje sisiza kakhulu we are happy ukuthi sibe nesisekelo. Uma ukhuluma ngokungena simfanda uma ngabe kufanele ningene. No, ukujoin i-tournament it happens ukuthi ethola ukuthi kena niyashodelwa suke sizongenelela ukusiza ukuze sizokhona nathi ukuparticipate sibe part of i-tournament. Mina ke ekukhuleni kwami ngikhule lokhu kungekho. Namhlanje sengibona manje sokukhona ushintsho oluyintuthuko kusukela nje sayaqala ukuvota ngo-1994. Lokhu uma sikhuluma ngoJune 16 sikhumbula lapha kwakukubi ngaphambilini kusenobandlulo. Kodwa namhlanje sesithole ukukhululeka kusukela ngo-1994 sivotile sakhululeka izwe labuyela kubantu bakithi abampisholo. Sesithi-ke namhlanje lolu suku lwanamhlanje usuku lwangoJune 16 lusikhumbuza kudala lapha sahlukumezeka khona sihlukumeza abebala. Kodwa namhlanje sithi-ke manje siyalukhumbula ngokuthi thina siyabantu abampisholo abamnyama abansundu sikhumbula ngenjabulo ukuthi intuthuko sesiyibona ngamehlo ikakhulukazi kwezemidlalo i-art and culture sesiyayibona. Ngithi angiboni kakhulu ikakhulukazi nondodakazi uSine ufundile wahamba waya emazweni angaphandle. Kodwa namhlanje ukhumbulile ukuthi abuye futhi azosibheka eMhlabelingana ngaphansi kwemkhanya kuthi district municipality. Mina ngizalelwe kuyo le ndawo ngabuye ngakhula futhi la endaweni yasemakhaya, so la ngibonile inselelo abantu abasha ababhekane nayo ukuthi ezemidlalo kakhulu ayinakiwe ngale nje kwezemidlalo abanakiwe nje ngalutho abantu abasha. So okwenza ukuthi bagcine mhlambe sebeyithola sebephuza sebengena kwidakamizwa benza lezo zinto. Abanye uthola ukuthi mhlambe sebathola izingane ezingahlelelwe ngoba ayikho into ababhizi ngayo namathuba omsebenzi awekho futhi. So ilokho kuye kwangikhuthaza ukuthi mhlambe mengingathola ithuba ngingabuya ngizokwenzela umphakathi into ezobasiza. Umuntu omusha ongekho lana ngathi kuye akayeke konke lokho akwenzayo azongena kuma sport because kuma sport hayi ukuthi uyadlala kuphela, kuyakusiza na ukuthi ube fit ukhona na ukwenza ezinye izinto and kuyakususa entweni ebhedayo njengasematshwaleni la negroundini siyadlala kuphela akekho ophuzayo abekho abazogcina bashayene. It's all about sport save fun. Yanina benyathi kandaba empondozi makhengene nabayivimbe ngamaphande emkhonto bebethi umhlathi uzawuwela uthe uwela wasewela ngamakhanda amadoda. Siliguqisa kanjalo uhlelo besithi abakhulume semangozi kwaMhlabelingana esibonga kakhulu kubantu abasha bakulendawo ngokuthi bephume ngobuningi bezobungaza usuku lwanamuhla, bebungaze ngendlela ehlelekile, babungaze ngendlela engezukubanikeza ukuzisola osukwini lakusasa. Njengoba sazi ukuthi ke abantu abasha esikhathini sanamuhla bathe chithisaka benza izinto eziningi, ezinye zazo ezingalungile okuyothi kusa osukwini lakusasa bayobe beyisola ngemphumela yazo. Kodwa ke siyaqhuquzela ukuthi abantu abasha abaqhubeke bekwazi ukuthi beyiphathe kahle, bekwazi ukuthi ke beyihloniphe, baphinde bahloniphe usuku lwangoJune 16 njengoba kuusuku okwaphalala ngalo igazi labantu abasha ababezama ukushintsha impilo nekusasa lalelizwe. Igama lami nguphiwe ngokwamthembu, uncedi inyoni encane yasha amaphiwe yandiza. Ngivumeleni ngiguqe esiguqeni sonke siyothi sukuma kwebe kusolizayo inkosi inibusise.